Gagasi FM News. Umama kaMhlengi Dlamini ubabhekile emchunu uthi usaphithene ikhanda ngesenzo sikaThisha esenzeka ngo-2019 esikoleni isibonga indlela high school nesesiholele ekutheni isandla sendodana yakhe sibole ngenxa ungalitholi usizo. Amshaya ngeduster phela emshala emaqhupheni ethi afinqa iqhupha walifinqa kuMhlengi asiphindanga isandla sengane yami savuleka njengoba ke namanje isandla sibola. Uqhubha ngokuthi uThisha akagcinanga nje ngokushaya indodana yakhe kuphela kodwa wabe seyiphoqa ukuthi itshele isibhedlela namaphoyisa ukuthi ilimale ebholeni. Emva kwalokho mase bebhalisa lapha ukuthi ingane ilimazwe yini, bathi ingane ilimazwe yikhokho kudlalwa ibhola. Bakubalekela ukuthi ingane ishawe yena ngeduster. Umhlengi nogcina sesiyeka isikole ngoba ethi ugconwa ngabanye abafundi uthi usephila kanzima ngenxa yobuhlungu abuzwa ubusuku nemini. Angikwazi ngisho ukuyigugulela indisho ngiyagezwa futhi abantu mabehlangana nami bathi isandla sakho yini asipholi yini. Ungqongqoshe wezemfundo kulesi sifundazwe kwazi Mshengu uthi umnyango uyasiqelelanisa nesenzo sothisha abashaya abafundi esikoleni futhi ngeke usihlawulele isenzo sabo. It's impossible that the department can accept liability for someone who acted consciously outside the legal prescription. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusiphelele Nzuza eFolweni. Gagasi FM News.